kudlula odlisnevu ivele iphakamisa izandla ithi ngithathe ngoba izelwe kabi yazalwa ngaphandle kwezandla ezizoyithatha. Futhi ke babuye baqhubeke noma sezela buyajole kwenye indawo ejolela ukuthi uthi lo ngizokushaya naye futhi athi ngizokushaya. Angithi nalo bekuzalisile eqala kashonga ukuthi ngizokushada uthe ngicabanga ukukusha wavuma wena wavula imilenze bese kubuza la wesibili athi uyazi ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyacabanga bese uvula imilenze thola yesibili futhi usizo lwesibili uyozala zize zibe u20 bekubuza ukuthi ukuyekeleni lo hawu umuhle kangaka ukuyekeleni lo nami ngicabanga mawusume wabhena wathi sewuthi manje uthini athi Mark 1 ingani wena wathi uyacabanga lento indaba yokungishada athi angikaze ngisho nganginwa elikhanda lami nje ngithi ngicabanga ukukusha. Uyabona umuntu athi akasho ukuthi da kwesinye isikhathi usuke kutshela bukhoma ukuthi ngicabanga ukukushaya ume uthi bese wena uvela ugijima uvula imilenze uthi ubeqonda ukuthi uzongishada kanti ubethi nje ngizokushaya ubone umhlaba. Haleluya baqolusini ngiyambonga uJesu bese ngifunda izwe lifushane ngizwile ukuthi kukhona abasindayo ngemva kwami abasazodlulisa indaba kaJesu. Ngiyaqinisa ukuthi uJesu akusili isonto. Abanye bathi nangoke seshumayela usefuna siye esontweni lakhe. Indaba yensindiso akuyona yesonto lakwabani. Indaba eqondene nesoni noNkulunkulu. Indaba eqondene nomuntu ohluphekile osecabanga ukuyihenga osecabanga ukuthi ngcono adla ama-drugs alale edakiwe avuke edakiwe. Le ndaba ke nje kaJesu iqondene nomuntu onjalo nje ngoba kwesinye isikhathi ungathi abantu bajabulile mawubabona beshaya i-hairstyle uthi akave jabulile ushaya nge-waterfall usibuka ngaphansi kanti umuntu unenkinga ne-hairstyle bazalwane. Omunye ayigxishe ebhulukweni ayigxishe kuthi nje ntswi ucabanga ukuthi hayi njengoba esenjeke manje efana noJeqo ongabilanga kusho ukuthi usemgangadweni manje kanti umuntu unosizi umuntu noma ehamba ngombilini ngaphandle umuntu unosizi. Thanda ukusho ukuthi namhlanje kukhona uJesu indoda yaseCalvary ethi wozani kimi nina nonke nikhatheleyo nina nonke nisindwayo ngizoniphumuza. Uyazi lo mbuthano ngaka kungenzeka uphume la uphumzekile sekusile nasengqondweni ukuthi le ndoda le ekulobola ngesibhamu nangommese impela ngeke ikwenzele lutho. Sekusile engqondweni ukuthi angisiyi umuntu wesifazana okhisimusi angisiye nje ukhisimusi angisilidili la bonke abantu besilisa abapractice ukuthi kuzaliswa kanjani bepracticela khona. Ungaphuma la uthatha isinqumo ukuthi kusukela namhlanje imilenze yami yavalwa akekho yokuthathela sona. Hayi inkosi yami ngeke ngimiyeke uyazi ngimbone sezewoma umlomo ethi uyangincenga uyazangazi lalela banjalo nje abafana leli igama elithi mfana kusho ukuthi ufana noyise. Igama nje lithi mfana lisho ukuthi kuyafana ufana noyise ngqo noyise fana noyise noyise fana noyise.
awafika amadoda wamantombazane futhi njengoba ngime lapha nje ngiyaniqinisa ukuthi awapheli. Gijima nakusiphi isibhedlela uzofica omama ema-labor ward bathi bazala amadoda wena musuzidla lihlaza. Uthi amadoda kuthi wazophela, amadoda awapheli wemantombazane, kuphela wena. Angithi nje vela nawe uyabona nesibuko siyakutshela ukuthi hey ngiphelile manje. Cha, ngikhuluma ngesibuko nje, angisho abantu abaningi ngoba yazi bangisukela, abangithandi, abangiphiwe. Ngikhuluma ngesibuko ukuthi mawuza nje phambi kwaso siyakutshela ukuthi awusekho, uswashona, izinqe ziyatatazela. Hayi bazalwane, amabedlana izingcengcana ungathi siqeda sishiswa yilanga, amathakathakana nje. Ukhona uJesu akwazi ukubuyisa ubusha bomuntu, abubuyisa njengokuhluma kwamaphiko okhozi. Zona lezo zincence esezafana nesiqeda sishiswe ilanga, osekwamathekethekana nje. Mawuza kuJesu ziyabunjwa, ziyabunjwa. Haleluya. Inyama ziyaqina, ziqala ukusondela emathanjeni mawususahlukanisile nabafana, ngoba abafana mabedlula emzimbeni wentombazana bengayishayile ungathi kushaya umphezulu. Hayi, ngikhuluma iqiniso. Uma wake walala nendoda okungesiye yakho engakadile uthi uvuka kube ngathi ushawe umphezulu. Uyazi indaba, indoda isuke ikudlavaza, ikuravaza, itshela iphezu kwakho ukuthi angazi kusasa uzobe eqhashazwa ubani. Angishayi ngivale, khona uJesu, kukhona uJesu, kukhona umlamleli wesivumelwano esisha olamlela abantu abasha phakathi komuntu omusha nesono. Haleluya. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi mawunamathelisa impilo yakho nje kuJesu, ufana nofudo oluhamba lusegobolondweni lalo, kuthi makuqhamuka izinto luhosha ikhanda, luthi izandla zami khanda lami qasha. Haleluya. Khuluma ngoJesu, imvana yeCalvary. Ukukhula kaba kusho ukuthi edela umzimba wakho, ukuthi nje uzelwe kwashona uyihlo akusho ukuthi mithisa izingane zabantu, ngoba lezi ngane olala nazo wena mfana uyishintsha njengezicathulo namasokisi abafazi babantu. Phela abafana abahlale beyiphethe nje befaka amasudu uyabona ngathi izinto ayilungile, kanti amacala abahlalele ngale kukhona abantu emzini yabo abagqekezwa wena awangabathatha. Sebehlangana ke nabantu abamisela ukuthi babashade, bayethukwa imini nobusuku ngoba amadoda anesikhwele. Ngisho amadoda mayikhona engenaso isikhwele ayisukuma idawu, mina amholi. Wonke amadoda anesikhwele afuza uNkulunkulu wamazulu othi nguThixo unesikhwele. Uma indoda yakukhipha koJohn noStephen, yakukhipha lapha noma ungathi mawuhleka kufaxa ihlathi zithi mboxo, kodwa mhla kuvukele into ethi ndondondondo ikutshele zakho, ikhohlwe nokuthi wena unejazi yona inalo, ikhohlwe mhla kuvuka into ethi ndondondondo ithi wena ngakuthola uyisidwedwe. Uyabona ingakaqedi ukuthi dwe, wena uyobe ufisa ukuthatha oplastiki baka-Checkers, uthi ukuthatha iy'ntwana zakho utete iy'nganyana zakho, uthi angikwazi ukuhlalela ukuhlukunyezwa ngoba phela indlela oyiphathe ngayo iyona edetermine ikusasa lakho. Haleluya. Hayi, asifundeni izwi ngoba ngiyabona seniyangizonda. Angithi ngilethe ikhambi
niyazi namhlanje baqulusini ngisalelo 2 years ngihlanganisa u60 2 years nje bese ngihlanganisa u60 kodwa mangiphakathi kwalezi ingane zama 20s ungathi ngingangazo hayi ngikhuluma iqiniso uzubone mawususondela ukuthi hayi lemfene isindala 2 years ngihlanganisa u60 ngina 21 years emshadweni ngishade ngiyohlanganisa u40 less 2 ngashada ngiyoqala ukulala nendoda ngiyoqala ukuba nengane eswini ngoba kuyenzeka ngiyafakaza ngikuJesu ngiqala ukulala nendoda at 38 years 38 ngazala ingane ngina 39 ngazala yokugcina ngina 42 ingane zami zinogazi mayingadlula la nje ngaze nikhohlwe nonke nibuka zona haleluya aziphumanga kuhlanganisiwe ayicushanga kufakwa amaluphu kudliwa amaphilisi kuthiwa Nkosi uzungibheke zingabi khona zize nje ngofront zishanga amakhanda afana nakababwazo umzimba ofana nokamawazo kunjalo nje kunogazi nami ngihleli nakho kuthi ubuke ngingaqedi izingane zesalukazi wena uyayijaha nje uyayisheshisa uthi ubalekele inkonzo nezisindisiwe ubafica laba bathi praise God bakufune la bathi wena uzongilethela iBhayibheli wena uzongilethela amanzi mase ngiyoshumayela wena uzoba la iduze kwami ave kubhlungu kule insuku ingane sithi ibalekela insindisweni zizokuthiwa iJesus iyasindisa kanti zibizwa impongo ikhona la ngaphakathi impongo ithi baba sazila haleluya haleluya uyabona laba bantu abashumayela ivangeli abalala nezingane zabantu nomakoti babantu nabafazi babantu sengathi esihogweni kungaqalwa ngabo ngaphansi ngoba mawuyisoka vele ube yisoka lapha emfuleni musuku ukusheba nalendaba esiyimemezelayo asifundeni izwi bazalwane asifundeni izwi abanye sabathi iyo leyo insindiso leyo eyamithisa uDoka uJesu akamithisa umuntu ileli ihuzu nje la doti lo hamba phambi kwenu elihamba phambi kwenu lisindwa inyama glory to Jesus Jesus haleluya sifundeni izwi lenkosi ama-minute ayaphela bazalwane 27 Genesis 27 Genesis 27 Genesis 27 bese siya kancane ku-26 nina nijole inkonzo nezisindisiwe emva kwale nkonzo engake baqulusini hamba otshela lo yenikhonza naye ukuthi asiyeke manje amahlazo endaweni engcwele lithi iBhayibheli mawubeka umuntu endaweni engcwele emubi lithi iBhayibheli akakufundi ukulunga kuthi kuyindawo engcwele agila amahlazo ku chapter 26 wonke umuntu omusha underline ukubhekisisa nje ukuthi uEsau waqala neminyaka emingaki ukuganwa nje bese uyeka ukuthi uyazi ucabanga ngifuna siguge njengaye indaba nje yokushada nokulala nokulalwa akuyona into nje ukuthi uqhamuka nje emhlabeni usuyalala 26 kancane 26 kuyo Genesis sibheka uverse 34 bese siya ku27 ke sigcine ngencwadi kaTimotheo ngidedela abakhulu emva kwami lithi la izwi lenkosi amakhosikazi kaEsau uyezwa ke mfana ukuthi uyakhulukhulu ubuye uganwe kodwa hayi ukuthi uyakhulukhulu uqhekeza izingane zabantu hamba uyithembisa umshado khona semondlo zimbili eyiseflyhead ezufo zisophongolo khona ke nje zizithutha eyingala ngasedandi lezo ehlala ke lizona zidla ichepisi ke ezami ngalapho
ngoba ubabheka nalokhu kuhlala uhlafuna into engena taste, uhlafuna into engena sawoti, uhlafuna into engenamafutha, uhlafuna into engenama-vitamin, uhlafuna into engenama-carbohydrates, uhlafuna nje. Ikhona lento oyishoyo ngokuchazela ngelinye ilanga. Hlala nje uhlala uncancatha, uyidonsa, uyiphusha, uyidudula, uyifaka ngaphakathi, uyikhiphela ngaphandle. Uma uthanda mangiphuma la ungibambe ngebhantshi kusho ukuthini ngizokutshela. Hayi la impopeni lithi izwi lenkosi kwathu Esawu eseneminyaka engama-40 34 kwathu Esawu eseneminyaka engama-40 yini ama-40 ngesingisi u-40 kangilayitana house asishumayela ivangeli qhamuka inganyana kuseneyisinyana kuphuma amazinyo kungangengane yomuntu omkhulu kuthi yambonga uJesu sengimamukele mina bese ngijola ujolelani abangani bami esikoleni kufunda ubani first year grade 3 funda first year ukuthi bathi abangani bami amadoda azophela kwathu Esawu eseneminyaka engama-40 usuyazwa ukuthi banamanga laba bathi mangajoli mangalali nomfana igazi lizokhuphuka lizoya ekhanda uzoba nomduma khanda. Umduma ikhona ukulalwa eli umduma loyo. Uyabona nje ingane mayilalwa umfana isikhathi sayo singakafiki idunyelwa kuze kube yikho lokho. Idunyelwa athi uyakhuluma unini angizwanga angiyeke nawe angikwazi useyintombi. Uthi ukhona umdumo odlula loyo wawufisa ukubona uma wakho eyintombi kwakungenzeka kanjani? Bonke laba balala nabafana beluhlaza bamakhume baphendulana nonina kuze kuthula unina. Imtshela ingane ngeyiphansi ithi yini oyaziyo engingayazi? Uyazi Kimberly nami ngiyazi. Kodwa Esawu eseneminyaka engama-40 akonakali lutho. Intombazana iphelelwa yivalue. Awubange nje ngishada ngo-92 sengiphume wonke amazinya amabamba. Cabanga ngishada ngo-92 ezinye zeyinwele ezimhlophe sezikhona. Cabanga ngishada ngo-92 sengithi uma ngisukuma ngizwa ukuthi kodwa ngisukume kanti ngisazoyoba umakoti kuphela ukuthi shadile manje ngisheshe haleluya ngisheshe kumakoti ngisheshe ngadonsa inyawo ngahamba ngihudula inyawo ngazisa kwentombazane leya eyayingazange iyalwe kubo eyayithi njalo mayipheka inyama inyule sekuthi-ke ngelinye ilanga yashada-ke ngenhlanhla yafunda nkosi yami ngoba phela noma uyiphethe ebudlakadlaka mawufundile kukhona abakucoshayo kodwa bengacosha umfazi basuke bazi kahle ukuthi angithathi umfazi ngifuna i-income yakhe. Uyabona-ke usuhleli naleyo ndoda ukuthi ayikazi ngithande into eyifunayo imali yami. Uyokhala unemali wethukwe ukhuluma isingisi ufaka izinto legolide ikwethuka indoda izikufele ngamathe ikwethuka nje isaku-ayina nje ngenhlamba uzuthi kungcono umuntu angishaye kungcono induku kunamazwi. U-Esawu eseneminyaka ewu-40 ngithanda ukuqinisekisa ukuthi vala imlenze akonakali lutho. Intombazana iphelelwa yivalue
Uyabona nje indoda engishadile usishi ikhaba lidaka ihlokohloko lingithanda lingicosha njengenaliti lingcinga phakathi kwabaningi ngimnyamana nje nginje angithi uyabona nje ukuthi ungathi nginobuhlungu enginabo ngathi khona amapains athile ngiweza ayingithanda indoda yami ivuka ingitshela ithi I love you ngithi kodwa ungithandani ithi ngikuthanda wonke nje ngikuthanda wonke nje ayingithathelanga iholo lami bazalwane ngishwelela ivangeli ngiphila ngomusa yangithatha ethe uNkulunkulu ayithatha umfazi ngoba phela umfazi akuzona ingcenge baningi kabi abantu abanezigubhu zobisi kodwa bangesiba abafazi akuyi ngokuthi izigubhu zobisi ikhona yini baningi ongathi manje kuthiwa kuhlela uNkulunkulu la kuthiwa nje abafazi one side bathi nami igubhu nginazo kuthiwe buye awusimfazi igubhu azisho ukuthi umfazi usho ukuthi mawuthola ingane ingancela akusho ukuthi umfazi abanye bayixake ngesaluni bayokhokha inkulu imali ngifuna namhlanje uyafika ngishaya isikebhe sithe ngifuna uyafika ngivaliswe lodwa ngimbuka ngewaterfall hayi ngikhuluma iqiniso ngekuJesu ngoba nilahla ubufazi nithemba inwele zabantu abashona ukuthi mase ngiyifakile sezila ngeke angangithandi indoda mayikushada isuka ifuna umfazi asiqodeleni bazalwane bangihlalise phansi la kuyo same verse 34 kuthiwa ke uEsau waganwa uJudith indodakazi kaBheri umHeti noBasmati indodakazi kaEloni umHeti uEsau ke uthatha intombi zesigode sodwa uthatha intombi zezwe niyazazi intombi zezwe niyaza intombi nje yezwe ngithi uyayazi intombi yezwe nanti iverse mawuphethe ipeni lidwebele lithi ke baba lusizi enhlizweni kaIsaka noRebeka uyabona ntombazane yami sengizohlala phansi awucela uJesu namhlanje akashintshi isimilo isizulu ke hayi iBhayibheli lithi intombazana ihlonipha lapho ingeke iganele khona sithini lesi sizulu sisho ukuthi noma ubani engihlangana naye engiphila naye engisondelana naye ngizomnika yonke inhlonipho ngoba angazi ngiyoganelaphi usuyabona ukuthi kanti lapha emganweni ikhona into esuka ilindelwa abantu abakuthatha uzothini ke manje ngoba kade babekubamba ngocicane kudlula umuntu omdala asitash ayisuka hayi futhi vela kanakeza zakhe akangiyeke mina lamantombazana ashadwa engathi kwamantombazana lesi sikhathi ngithi webazalwane mama wesizwe in 5-10 years to come izobe ingasaziwa indaba yelokwe uma ugqoka ilokwe impela uzosiwa lapha emuseum mawugqoka isiketi ngalesikhathi esizayo nje ingani kulesikhathi esiphila kuso kukhona imizi la kubhuluka khona ugogo kubhuluka ukhokho kubhuluka uma kubhuluka indodakazi kubhuluka umzukulu leli ikhaya nje lethi nje bu mangabe kukhona umuntu ovakashile ogqoka ilokwe nesiketi ingane ziyambuka yikho ngithi thina nje siqhubeka nalento sogcina sesihlala emuseum uthi wahamba nombono haleluya lamantombazana kwamantombazana ezwe
kuba bezala nomameza adala usizi. Ayikho into ebuhlungu njengokungena kwamakoti emzini obhulukayo, okhombisa uyisezala izinqe zakho ukuthi zicijela zitshakela. Futhi phela niyazi nani manje laba nje abadecorate abashadisayo bayazi ukuthi ingubo zomshado manje akuseyona ingubo, sekuyizinto ezisika la, ingcence zonke ihlale ngaphandle. Uyashada njalo umuntu, uyashada uhamba ngekhanda, uyashada umuntu ingcence zidindilizile ihamba zithi zingubo isefashionini namahlombe ahlezi ngaphandle. Luqala usizi kubazali bomfana, bathi yini lena engena ngesango. Lapho ke wena usaskip step sakuze kunqamuka icox, uyadansa ngoba uyashada. Saliqalile usizi kubazali bomfana ukuthi inkulu into engena ngesango namhlanje. Endizothi fika lento ithi nenzipho zayo ezibomvu ithi babuzana abazali bathi mfana yini lo silethele yona? Makoti. Ukhona umakoti obhulukayo. Kanti awufundi yini incwadi engcwele? uDeuteronomy 22 verse 5 othi abesilisa bangagqoko kwabesifazane, owesifazane angagqoko kwabesilisa, ngoba owenza lokho uyisinengiso. Akulona ibhuluku isinengiso, isinengiso owesifazane obhulukayo. Hallelujah. Baba lusizi. Ayikho ebuhlungu njengokungena kwentombazana emzini wendoda izoshada, kungena umuntu omzimba wakhe ujwayele ukulalwa amadoda awu13, angene la emzini wendoda athi efika nje abethala zobhuti bendoda, ethala zobhuti bendoda, ithi indoda ihlela. Ngicabanga ukuthi ubhuti usefuna itiye, kanti ubhuti akakafuni itiye, umzimba ujwayele ivarayadi. Baba lusizi ey'nhliziyweni zabazali bomfana. Baba lusizi, baba lusizi. Usuyabona ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uyiqoqe. Siqale nawe namhlanje siyiqoqe, ngoba indlela esiyiphethe ngayo manje iyona ezodetermine ikusasa lethu. Baba lusizi. Nangoku 27 asifunda 46 khona ku 27 manje uthi uRebecca wayesethi kuIsaka, ngidiniwe ukuphila ngenxa yamadodakazi kaHeti. Uma uJakobe ethatha umfazi kuwo amadodakazi kaHeti anjengalawa, kuwo amadodakazi alelizwe, kuya kungisiza ngani ukuphila? Hallelujah. Kuyongisiza ngani ukwenze njani? Musaka kuba umuntu wesifazane okuthiwa makuthi uyathathwa noma ngingasemendo kuthiwa nje kuqashwe wena emsebenzini lapha ngakini uyokwenza i-interview, bathintana abantu bathi hayibo noma ngabe uhlakaniphile kodwa ningasiletheli yena la. Ushiye sesithandaze sazila ukudla sithi bamba ngokukholwa bamba, phela bakhona abagudu ukubambisana emoyeni bathi bamba. Sesekubambisa kodwa indlela oyiyo, indlela oyiyo. Bavese bathi noma ehlakaniphile ephendule yonke imibuzo ngendlela esiyifunayo kodwa ningamlethi phakathi kwethu. Ugcina nje usuthi ngiyinto engawuthola umsebenzi, kuyathandazwa, kuyafastwa, kodwa angitholi. Into eyinkinga kubantu impilo oyiphilayo. Kuzongisiza ngani uma noJakobe ezophinda athathe la madodakazi? Uthi uRebecca kungcono ngife
khona abantu abafisa ukuhlala nawe befile athi ke mase ngishonile anomsondeza lo sizohlala. Angithi intombazane engakhekile phela yadla umqala wenkukhu ishadile, yadla umqala, unine itshelile wathi mntanami la ke ngo6 sihlala etafuleni kuyaphakwa ke uyihlozala ke ntombazane yami uyihlozala udla isibhamu bese kubeka umqala. Yini isibhamu? Itayi ne drumstick kuhlangene ndawonye akuhlukaniswa kubekwe epletini likayihlozala. Njengoba uphile emgwaqeni nje uhamba ungqongqozela abafana ebusuku uyoyifunda kanjani leyo nto? Kangizomunye ubaba okholwayo ezela ingane yomfana eyakhele ngemva kwendlu. Kwaku4 phela abazalwane wayengaqondile ukuyakhela ilawo. Ekuseni uyavuka lo baba uhamba phandle kwaphuma kuyintombazane emkhukhwini wathi khoco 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 kwaqucingo wayiseshila ubaba la ekhaya wathi wakwaba hamba. Wena ucabanga ukuthi wenza into enhle njengoba ungqongqozela umfana, mayise kuvulele ubhilite ngomsindo sengathi kwakho la. Ubuza lo body soselela ngibuza lo bra engufica la okaba ngithi ngiyabuza Steve lo bra leli pitikote ngilifica la elikaba elokunye kungezwa njengawe kwaze kwaba yicala nje washikisha ufudu abazabangalala abazali ngawo hamba ungqongqoza emafastela nemkhukha abafana ufika ususa umsindo ufice esinye isindindwa kade sila saphuma sakhohlwa ipitikote. Leyo nto ifica lapho ishiwe wokunye okufana nawe. Kungcono ngihlale nalamantombazane ngifile. Sengifundisa lokugcina sithandaze incwadi kaTimotheyu wesibili, incwadi kaTimotheyu wesibili isahluko sesine. Ngicela ke ukwamukela ukuthula sifundizwe lenkosi sengigcina. Lithi izwi lenkosi kuverse number 12 makungabikho umuntu. Ngicela sisho sonke abantu abasha makungabikho muntu odelela ubusha bakho. Kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Angichaza indaba yokuhlanzeka. Ukuhlanzeka kusho ukuthi uyayithanda, unuka amanzi, unuka ama-perfume aphezulu. Ukuhlanzeka kukuphila impilo engenamanyala. Sengigcina makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Indlela oyiphatha ngayo yenza mawungena eteksini ungena nje bese beshila abantu asebengaphakathi bethi nasi lesi sifebe sakabani, bese bethi abanye akusona isifebe. Hayi uthi ubone ukuthi unokuthula lo ngenayo, bathi sisho yena kanye. Angithi phela igama elithi sifebe lisho ukuthi umuntu, kodwa sekwaphuma umoya womuntu kwangena umoya wenja. Lelo gama ungabolithokozela. Abanye noma bezela ingane zamantombazane babuza ukuthi uthola umntwana muni. Hayi Nkosi yami eDichepisi ngithola isifebe. Lelo gama lisho ukuthi umahosha umakade bona. Sawaphuma umoya womuntu, kwaphuma amashoni, kwaphuma ukwesaba, kwaphuma ukuzihlonipha, kwangena umoya womgodoyi.
ungagodoyi ngesikhathi sawo. Awunandaba ukuthi nidli breakfast makuyisikhathi sezinja sigila umkhuba la eminyango. Bese bethe abantu akusewuyena umuntu, akusewuyena umuntu, akusewuyena umuntu, sekuyisifebe. Akangabe bikho umuntu odalela ubusha bakho. Ngizokwenza kanjani? Woza kuJesu. Glory to Jesus. Ngiphile emhlabeni, ngiphile endle, ngiphila phakathi kwamadoda ngoklebe, kodwa kwamukela uJesu nokuhlala kuye. Hallelujah, hallelujah. Kwenza noma ngiyilongwana nje, kodwa ngihlonishwe. Ngiyahlonishwa emzini engiganele kuwo, ngiyahlonishwa, ngiyathandwa indoda engishadile 21 years. Asikaze sixabane nendoda engishade nayo, asikaze sixabane.